Ya mantombazane, ukube yokugcina leyo ndoda onayo, kunini uhamba imizi yabantu, kunini uyi-V_I_P, kunini? Athini amahloni? Ayibe yokugcina impela leyo ndoda onayo, nciphisa amahloni. Hhayi, ulihlazo noma nje singakutsheli kodwa ulihlazo, uhlazekile nje fuseke. Hawu, kunini kwase uhamba imizi yabantu? Akube yokugcina leyo ndoda ikulobole, ikwakhele umuzi, uyihloniphe nawe, wonge leyo nkomo. Hawu, kunini? Kunini? Kunini umuntu ejubalala, hambe eqethuka emzini yabantu, uyaqethuka i-dog style, uyadumusa, yiyo yonke lento. Yini? Ufunani? Mm, mm. Akube eyokugcina leyo ndoda oyidunuselayo, uzofe ungasenayo imomozi, leyo nkomo izophela ungakofika ethuneni. Yeka uhambe uvuka emzini yabantu. Awunawo yini amahloni? Eish, waze wavuka bo.